Baba, ngikhuphukele ehlane nami njengoMoses. Sibhekene nenkinga enzima baba yamadoda kaFacebook. Amadoda kaFacebook asehlala kuma-inbox amantombazane baba. Sesihluleka nokungena thina silethe indaba ezinhle sesikhuluma simile kuweve wona lapha. Baba kwala noma ingane ithi check in hospital. Bona uzobezwa bethi kwa. Bethi lo ngoba befuna ukubukwa baba. Sikhiphela amadoda ahleli ku-inbox angazi ahlaleleni ngoba awafuni nanokukhipha i-wallet lamadoda baba. Awafuni nanokuthi anike abantwana izimali zokwenza izinzipho zokwenza ikhanda phela gwevile lapha. Sicela wonke amadoda agweve kuma-inbox amantombazane baba siwabone ngombala mesihlangana nawo. Kungaba impandla baba noma kube yisini. Sicela wena baba. NoMoses bakhuphukela entabeni sebexakwa yinto asixakile amadoda kaFacebook baba. Awaphume